Ngani zakwethu njengoba ngeke ngasho ke siyanibingelela siyisoka lesidudla Captures obingelelayo bathi Nkosenhle isoka lesidudla isoka lengane akunayo ucameraman bafethu nongixolela iyo lokho nje ivela kanje ithi nje shazi njengamanje sila emcimbini ka Miss so Miss bani mawami Miss Ink Valentines but Miss Ink Valentine okay kodwa ke ake siqela ake sitshele ababukeli mhlawumbe ukuthi uma ngabe uba igama wakabani Sibongo igama uSanelsiwe Isibongo ngwakalembede ngihlala khona la eNtuzuma A eRichmond Farm. Okay ngibona la ku poster yakho umcimbi wakho uthi Miss Valentine so umbuzo wami oqala uzothi nje ngoba inyanga yeValentine seyidlulile kungani uthi umcimbi wakho Miss Valentine kodwa ube ngalenyanga esikuyona Okay, njengoba umcimbi wethu Miss Ink Valentine umcimbi esawuqala last year sucala ngayo ilanga leValentine sifundisa izingane ngothando ukuthi uthando ngeke uzuluthole kumuntu wesilisa kodwa uthando uyakwazi ukulithola kwifamily yakho ungalithola kumama ohlala nawe nodadweni nabafowenu noma umkhulu nogogo umama mengasekho kwaba uauntie noma umalumekazi into edala ukuthi umcimbi wethu ube kulenyanga ekubeni unyanga yothando siyadlula abazali babecelile ukuthi bacela sibahlehlisele umcimbi ngoba bampintshekile bayisa izingane esikoleni saphinde saba nenkinga la sasiode khona kaThem ama crown ethu engasafiki kwaba yilezo ke izathu ezadala ukuthi siuhlehlise umcimbi wethu size suphethe namhlanje so ungathi nje iziphi inkinga obhekene nazo noma ngithi ingqinamba odibane nazo since uqala ukuhlela umcimbi kuze kube usuku namhlanje oba sesikona ingqinamba engibhekene nazo njengoba sazi ukuthi yonke into eyenzakala emcimbini imali ama-sesh ayimali ama-crown ayimali isound siyayiboleka sibe nenkinga kakhulu yokuthi umcimbi wethu uhlangane kahle ngobani abazali abaningi bapull out kwi-pageant ngezimo zemali so kwacaca ukuthi sekusala izingane ezincane izingane eziwu-12 and uma ubheka umcimbi awukwazi ukuwenza ngezingane ezincane kangaka eziwu-12 kodwa wathi umphathi ziyeba khona azibi khona umcimbi uyaqhubeka okusho ukuthi sesiyothatha phela nasemaphaketheni ethu zibe yinhle into yezingane zethu ngoba ingempela la khona thina sifuna ukujabulisa izingane zethu siyibona zisancane zisayiphethe kahle izingane siyibona zinekusasa eliqhakazile so mhlawumbe ungathi nje kumntwana ongangenelanga ikuphi nje ongafisa ukumtshela khona for ukuthi ngonyaka ozaqhuquzeleke angene noma umzali wakhe akwazi ukuthi enze izinto zenzeke bese akwazi angenele ngonyaka ozayo engingakusho ngingaqonda ngqo kubazali ngoba phela imali ikhishwa umzali ukuthi uma umzali noma ngabe awunalutho esandleni kodwa into ethandwa umntwana wakho into egqugquzela umntwana wakho ukuthi iziphathe kahle ukuzame ulwe ukuthi at least ke ipageant angiyimithe halfway uyaveza munenkinga ukuthi no ngiyathanda umntwana amangenele kodwa nginenkinga la nala umuzi ukuthi umuntu okuyena ohost pageant uzovuma noma ngeke azavume yini and okunye kungenzeka ungaqala kulonyaka ubeke imali for Miss Ink Valentine next year and kuningi ke sikwenzayo ka Ink kuseza Miss Heritage kuseza Miss Ink kuseza everybody is a queen kuningi nje sikwenzayo la ka Ink asimile siyaphithizela so mhlawumbe laba ngaphakathi ababhizi abamodelayo lapha nathi esizobuka siyama audience ungasithembisa ikuphi osithembisa khona ngalomcimbi wanamhlanje enginithembisa kona ukuthi ngiphethe equality hayi quantity khona izingane zethu zincane ama-crown ethu asezingeni eliphezulu ama-sachets asezingeni eliphezulu ama-gift ethu senzele kokungangamandla ethu ongangenelanga kuthiwani imbila yesela umsila ngokuyalezela lalela phela ngonyaka uzayo ungaphuthelwa njengoba uphuthelwe kulonyaka ziyashisa ziyawa ngaphakathi wafa bonke balola i-queen crown mhlawumbe amazwi akho sesiphetha ukugcina ongafisa ukwadlulisa ngingathi nje ngiyabonga kakhulu kumphathi wami uMr Mabaso ngibonge umphathi wami omunye umpumelelo waka Ntombela mase ngibonga kakhulu kubazali abakwazile ukuthi bebe nathi lo mcimbi ube impumelelo ngoba ngaphandle kwabazali ubungeke uzube impumelelo phela imali ngithi phuma kubazali ingakho ke kumele sibabonge kakhulu abazali sithi beqhubeke beba support abantwana babo bamantombazane ngani zakwethu injalo ke indaba ngiyathemba thina izwela njengoba sila emcimbini ka Miss Ink Valentine ila khona ke ekuzokwenza khona imanga useshilo usisi wami wathi impela ziyabuya ama crown ubuthaphu nawe ngonyaka ozayo uma ukuthi kulonyaka awungenelanga ngonyaka ozayo ungena isoko lesidudla Captures izokuthatha ikubeke ngakho konke okwenzakalayo kusukela kuqalile kuzoze kuyophela siyabonga